Sigciniwe inkosi yamaNazaretha, sinqamula amazwe sambe sibatshethi iyaphila indaba enkulu ikhona ebuhleni bokuphakama. Nala esentini sithi soshize linye ukuthi ikhona indaba enkulu ebuhleni bokuphakama. Khona ufika bengathandi, ukhona olandela izizwe ebuhleni bokuphakama. Yilo nje izwe silihambisayo. Sihambisa lelo zwe emhlabeni ukuthi ikhona indaba enkulu isebuhleni bokuphakama. Beyoncisha abangalithanda. Ithi izane nina abadingayo leyo ngubo yokwembesa umphefumulo ngoba liyofika lelo langa uyawudinga lo mphefumulo. So abadinga ingubo yokumbesa umphefumulo nxa uhlukana nenyama esibafunayo. Makuthi awuyifuni ingubo yokumbesa umphefumulo, it's okay, hlala ukhululeke, kodwa ikhona indaba enkulu isebuhleni bokuphakama. Sihambisa lelo vangeli akukuningi.